Umbona uma bengephi omunye azayishintsha khona la ibhoku la kunikelwa khona. Ngicela ukushintsha unginikeze u-10 uyithatha uzoshiya u-90 rand. Thatha u-10 rand umbone ethi ngicela unginikeze u-90 ushiya u-10. Userious usengabuza nenyama. Funa uvale umtshana ngicela uthathe yonke mama imali yakho uthathe yonke. Thatha wonke u-100 wakho nje. Ngicela ungishintshele yona ngizonikela ngo-10 bese ngilokhuza. Masisa uNkulunkulu ngathi siyalahla. Kukhona impi ezayo, Jesu acela ukuthi khona impi ezayo sesizothandaza manje. Funda ngane yami. Ngakho wena bopha ukhalo lwakho usuke uyokhuluma kubo konke engikuyala ngakho. Ngizokhuluma nabazalwane bala. Anginandaba nomuntu obengekho la nomuntu ongayizwanga lento engiyishilo. Ngizokhuluma nawe. Thani wena, buzo sethi thani wena. Bopha ukhalo lakho manje. Sengifuna bapho omama bazobopha ukhalo, bapho obaba bazobopha ukhalo labo. Bethi ngoba thina sibe nenhlahla saba khona sayizwa lento. Njengamanje uNkulunkulu besidukile besingalazi. Sesizwile ukuthi khona impenza izoqhamuka abantu basazohlulelwa. Sesiyabayeka siyababona benza konke beyaluza. Kodwa wena lithi iBhayibheli bopha, bopha ukhalo bopha abazalwane. Abazobopha. Awubazalwane bopha. Ukhalo lakho. Funda ngane mfundi funda. Ungaphela amandla. Lalela ungaphela amandla. Funda. Funa ngikuqeda amandla phambi kwabo. Yes. Ngokuba namuhla ngikubekile ukuba ube ngumuzi obiyeleyo. Namhlanje abantu bakubazalwane. Nangu uNkulunkulu ekhuluma nawe. Sukume ngenyawo. Lena ngathi singama ngenyawo sesizothandaza. Baba sokwenza wathani wena. Ube nenhlahla ukuba kule mvuselelo bopha ukhalo lakho ngitshela thani bopha ukhalo lakho. Sekwenzekile konke kodwa wena bopha ukhalo lakho. Thanda uNkulunkulu kubekile wena namhlanje. Ngibona uNkulunkulu egcoba abantu. Ngibona uNkulunkulu egcoba abantu. Ngibona uNkulunkulu ebeka abantu. Ngibona uNkulunkulu epha abantu amandla. Ah, lalela bazalwane kodwa umuntu ozonikwezwa amandla. Umuntu namhlanje ozobopha ukhalo lakhe. Ngamanye amazwi abantu bayaphuma kubantu bayaphuma ebantwini. Tshela sikhonjani phuma ebantwini. Thanda izimele wena wedwa noJesu wakho. Ngibona uNkulunkulu ethi abantu ababopha ukhalo. Kodwa wena bopha ukhalo lakho.